Uzoyazi le nto, uthatha umfazi wakho uhambe nawe. Uyangizwa? Uthatha umfazi uhambe nawe. Uyangizwa? Hayi ukuthi wena la uzoyenza le fucking thing. La. Sasibhizi sakha lo muzi, sigibele sakha lo muzi zodwa uzoyenza le fucking thing le. Ufunani lo muntu zodwa la? Mtshela ukuthi ufunani. Wazi kanjani lo muntu la? Wazi kanjani lo muntu la zodwa? Uyinjinjazi inkulu zodwa wazi kanjani la? Ashuka akaqala ukufika lo. Hawu. Wazi kanjani? Umuntu olala nomfazi womuntu, lo muntu uyafana nomuntu odlwengulile. Cela ukuphinda lokho. Umuntu olala nomfazi womuntu noma ngabe bavumelane kanjani, lo muntu uyafana nomuntu odlwengulile. Kudala wawuthi udlwenguliwe ubulawe. Kudala wawuthi ulale nomfazi womuntu ubulawe kanye nomfazi lo nibulawe. Right? So sesiphucuzekile kangithi, siphucuzekile manje kunamalungelo. Umuntu olala nomfazi womuntu kumele ngabe uyaboshwa njengoba eboshwa umuntu odlwengulile. Futhi kuba u25 years kuya phezulu isigwebo sakhe ukube kuthiwa sisezweni eliphethwe ngobuntu. Manje sisezweni eliphethwe ngenye into. Kumele ngabe nje 25 years kuya phezulu. Yabo ngoba kusabulawa ngithi ukubulawa akulungile. Right? Akwazi mfethu ukuthi wena ungafuna umfazi womuntu. Lana mfethu kuneyintombi nto. Intombi nto, amatshitshi nqwaba. Ungakhetha noma nguphi. Ungakhetha kaZulu umZulu, muthanda ungaphuma kwaZulu uye kaXhosa, muthanda ungaphuma kaXhosa uye kaSuthu, muthanda ungaphuma kaSuthu uye kaPedi, uye kaShangana. Mfethu ungakhetha noma ikuphi, nqaba yintombi nto. And awuna limits ukuthi kumele ube nenkosikazi oyedwa. Ungakhetha as many as you like. Bese uyasuka wena uyosukela umfazi womuntu. Lana kunamantombazana, ngisakhuluma ngeintombi nto namatshitshi, sengikhuluma ngamantombazana. Kunamantombazane la. Nqaba yamantombazana afuna abantu besilisa. Nqaba asingile, ashimile. Wena uzosukela inkosikazi womuntu. La ngaphandle kunezingwenya odilayila. Nqaba bachithiwe. Bachithiwe. Abasho kahle bathi mina ngifuna ukuyijabulisa kuphela nje, angifuni sibe serious. Nqaba yodilayila. Nqaba bachithiwe. Ukuthenga nje lezo zinto nani nikhiphane mumnikele lempilo ayifinayo phelile. Wena uzosukela inkosikazi womuntu wena. Umuntu olala nenkosikazi womuntu uyafana nomuntu odlungulile. Ukuthi nje sisezweni elibuswa ngenye into, ukube kuthiwa sisezweni elibusa ngokwesintu, ngokwesintu nangokweBhayibheli, umuntu oyelana nomfazi umuntu oyibulawa. NgokweBhayibheli. Naye umfazi babulawa bobabili. Libhalwe kanjalo nje iBhayibheli. Akulalwa nomfazi womuntu. La ngikhuluma nabantu besilisa. Angikhulumi umuntu wesifazane. Yes, amandla asuka kuyena, kodwa ke kumele ukuthi ukundindwa nobufebe bokuyena egazini ngekumenze lutho. But umuntu wesifazane akafani nomuntu wesilisa. Umuntu wesifazane uyingane. Umuntu wesifazane akasoze alingane nomuntu wesilisa. Umuntu wesifazane uyingane. Okusho ukuthi ekhaya umuntu engane ezu4 weyos5 uyingane. Umthetho uphathwa umuntu wesilisa. So ngikhuluma nabantu besilisa la. Hlalela kude nomfazi womuntu. Ngisho awumbheki ngisho umbheka, awumkhanuki. Uzosho ukuthi wazwama kahle awumkhanuki, umubona ukuthi ihlelo lakho liyakuhlupha, uyasho ngisho uJesu uthi likhiphe, ngcono likhiphe, ukuthi ulikhiphile ngoba liyakuhlupha.
awulali nomfazi womuntu. Ngisho ngathiwa indoda yakhe siyashona, awulali nonkosikazi womuntu. Awumkhanuki, awudlaleli nje ngakuyena. Noma ngabe indoda yakhe siyashona, mhlawumbe sena 5 years, sena 10 years yashona, still awudlaleli kunkosikazi womuntu othelwe ngenyongo, ombathwe yidalwa zala ayiganele khona. Ngoba phela abantu mebeshada beganana bayahlanganiswa babe moya munye, babe munye. Wena ungena ngaliphiki lapho ngoba phela labantu sebebobabili. Ungena ngalipho wena. Usuza nomoya wakho usuzongena la kule moya othu ehlangene emunye. Ungena ngaliphike wena. Ufohla. Udelela ithonga la kwenye indawo. Udelela indoda. Ungena ngalipho ngoba labantu mase beganene sebehlanganisiwe ngokukamoya. It's not only physical indaba yokulalana. Indaba yokulalana is not only physical, kuhlangana imoya. Ingakho kuthiwa kumele niqale nishade kuqala before nilalane ngoba umoya wenu kumele ube munye. Wena ke musu uzolala nomfazi womuntu ebehlanganiswe nomunye umuntu lo mfazi. Ungena ngalipho wena. Ngisho ngathi indoda yakhe ayisekho emhlabeni awulali nonkosikazi womuntu. Futhi ngisho ngathiwa uyakhalela uthi indoda yami ayingithinti. Seloku ngayigana ayikakazi ingithinte. Mhlawumbe isitabane noma injani awumthinti unkosikazi womuntu. Bese uyaphapha uthi bengisiza, usizani? Ngisho ngathiwa ayimthinti indoda isitabane iboss to girls whatever it is. Awumthinti. Asekho isizathu esijustified ukuthi ulale nonkosikazi othelwe ngenyongo komunye umuzi. Inkinga kumele uthi ayibikele abasemzini leyo ukuthi indoda nayo ayimthinti kunjani. Hayi wena uhlangana napho wena. Ngisho ngathiwa lowo nkosikazi bahlukene uthi sebehlukene nendoda. Mhlambe indoda isihlala kwenye indawo sigana nomunye unkosikazi nawe sehlala yedwa. Still awulali nonkosikazi womuntu ogane kwenye indawo. Noma bangathi bona bobabili bahlukene labo bantu. Ayikho divorce kwantu. Ayikho divorce kwaZulu. Ayikho into kanjalo. Awukho nje umbhedo njalo. Awukho umsangano njalo kwaZulu. Ukuthiwa divorce. Unkosikazi othelwe ngenyongo. Unkosikazi wasenesigcawini. Ngoba phela ukuze ibe khona kumele lenyongo le eyakhishwe embuzini ebikwa lapha ukuthi uMasibanibani lona ecaca kumele leyo nyongo ibusele kulowo mbuzi nomphefumulo wayo ubuyele kulowo mbuzi. Mangasakwazi ukwenza lokho ke then ingaba khona ke divorce. Kumele abantu ababe khona becaca babizwe bonke bazobatshela ukuthi sesiyahlukana. Mebengakwazi ukwenza lokho then izoba khona divorce. Ingakho ngithi ayikho divorce kwaZulu. Ayikho divorce kwantu. So ngisho ngathiwa lo nkosikazi uhlala eflatini usezenza intombi. Meke nje wake wagana awulali naye umfazi womuntu loyo. Noma ngabe bathi bahlukene bona ayikho into kanjalo, ayikho divorce kwaZulu. Udlalela kude nonkosikazi womuntu. Udlalela kude. Ngisho ngathi ubekufuna ubekufensa ekubiza ukuthi wozolungisa ipipe lapha ekitchen afake ithawula kuvezela amathanga amhlophe enzeni. Lokho awujustify uthi uyena obengifuna. No. Wena umdala, wena umuntu wesilisa, wena uyindoda you should know better. Ngisho ngathi ubekufuna yena, that doesn't make it right. Unkosikazi womuntu, ingoduso yomuntu, udlalela kude nalezo zinto. Asikho isizathu esi-right ukuthi ujustify. Akusona isizathu sokuthi indoda isiyashona, akusona isizathu sokuthi indoda ayimthinti, akusona isizathu sokuthi wena bekufuna. Asikho isizathu esijustifiable noma esivumelekile ukuthi singakunika igunye lokuthi ulale nonkosikazi womuntu. Dlalela kude nonkosikazi womuntu ngoba ubizela ukufa. Sengasasho ukufa ku-physical, even spiritually. Ningabi intombi la ngaphandle la ungazama khona futhi wakho umuzi uqonde. Sicela ukuthi sibambe la, siyabonga kakhulu.